Siyabonga kakhulu bayingcwele. Singahlala phansi. Ngiyacela wonke umuntu omusha asondele kumuntu omusha. Ungabheki ukuthi ugcoke kanjani. Sibandla nje elezinkonjani elihlonipha wonke umuntu okhonza uNkulunkulu ophilayo. Amen. Sisenkonzweni ke yabantu abasha namhlanje okuyi-revival yomuntu omusha. Usondele emuntwini ongamazi, uzi-introduce kuye, ungasabi, ungene kuye, umtshele ngoJesu ukuthi uyinkosi okanye ungumsindisi. Manje bazalwane, sizongena, siyagijima kanjalo, siyagijima, sizongena. Ngiyabonga baholi bami, ngiyabonga Mashiko, ngiyabonga mholi wami, the youngest mholi etafuleni, ngiyabonga Mashiko. Amen, amen. Bazalwane, sizongena ku-portion yethu manje ezothi ke namanje ngiya-eda la. Wena ophethe i-program, ungamangali kakhulu, sengiya-eda. Sizoba ne-intro, i-introduction eyobuholi bonke ebuhleli etafuleni. Ubaba wethu uMandlazi uzosukuma asi-introducele ubuholi bonke obusetafuleni. Esuyamsondela wena bowuphethe ipen nephepha. Ubaba wethu izothi makabiza igama lomholi, umholi soyasukuma ese uyaboniwa ukuthi ubaba Mashihu umholi muphi phakathi kwalabaholi. Amen. Ngeculo nje elihle elimnandi kakhulu elasekhaya, ngicela uhlale kakhulukazi mas-introducer abaholi, uhlale emhlabelelweni wasekhaya. Lebandla leli linama albums awu 3. Ngicela ukhethe kulama albums awu 3 ukuthi uzohlala kuliphi iculo elimnandi elala ekhaya. Amen bazalwane. Negazi lakhe. lasekhaya lelo, bandla lasekhaya. Amen. Siyabonga, siyabonga bazali bethu. Abaholi ngenhla, khamisile sisi wami Vilakazi, ngicela ubabheka abaholi bathole izinto ezibafanele izitikha. Ngiyathemba baba uyabazi umholi ongenayo manje. Uzoku-introduce. Amen. Ukuthula mabe sebandleni. Inkosi ayisibusise. Awu benkosi uNkulunkulu, nami ngibonga kuvunyelwa kwabo uNkulunkulu ukuthi ngibe khona phakathi kule ndawo. Bayangizwa, niyangizwa ngithi? Ya. Ngagcina ukukhuluma ngalento lena uma kuphakanyiswa Obama le ngiyi-speaker. Since ke naye sekaphumile eParliament, nami sengiphumile. Amen. Benkosi ke ngithunyiwe ke lapha nje nami ukuthi ke ngizophakamisa abaholi esinabo lapha. Umholi-ke uma sengimbiza-ke uzophakama-ke ukuze ibandla limbone. Sebeshilo-ke ukuthi mina ngiwubani wakwabani ekhaya. Lapha-ke sinobaba wethu-ke, ake ngiqale la mhlampe. Sinobaba wethu lapha umfundisi uMagagula emzini weNkonjane etsheni lokuphila. Amen. Sinobaba wethu uMncube emzini weNkonjane eSamaria. Sinobaba wethu uD Shabangu isiseko sabapostoli emzini weNkonjane. Sinobaba wethu uRS Mandazi ekuphumuleni kwenkonjane. Akasukumanga kodwa kulungile uzophinda sukume. Sinomfundisi uM Vilakazi emzini wasekujabuleni kwenkonjane. Sinomvangeli uMphuthi enhlanhleni yezinkonjane kuwo lo muzi esikhulu. Sinomvangeli uBhimake emzini waseSamaria. Sinomfundisi wethu ubaba uSibiya emzini weyikhova. Sinomengameli uM Nkosi, Lady President Nkosi. Sino ngana kumbe uReverend or Pastor angazi, Reverend Msuki, Free Nation Ethiopian Church. Sino Mrs. Reverend Makakula Etsheni. Sino Lady Pastor TG Langa eMzimbelwe, obuye abe General Secretary weNkonjane. Sino Mrs. Reverend Vilakazi ekujabuleni kweNkonjane. Sino Mrs. Reverend Zwane. Lapha ke sokubhala ukuthi Mama uNxumalo umthombo. Sino Reverend Jiyane, sorry, kwenzeke liphutha la. Sinomshumayeli uJiyane emzini waseSamaria. Sino Reverend Mashiko emzini wase Church of Christ. Sino Lady Evangelist Khanyile emzini wase Asiya. Sino Reverend Shabangu emzini wase Samaria, uShabangu la eSoshanguve. Ngiyethemba baphelele. Uma khona ke umholi engingakambizi, awu, sozomtshela ekuseni ukuthi angimbize, ngisaphinde ngimbize. Inkosi yomusa ayibusise. Functionality. Bayawela bazalwane. Mntungwa, ngizocela ungilungiselele indawo nje eyama guest speakers ethu. Ngiyakucela Mntungwa, bakwazi ukubonakala noma ngabe singabazama sibabeke lapho bababone, ngoba kuyofika isikhathi sokuthi siba-introduce. Okwamanje bazalwane, ngicela siphuthi i-attention and then siphe umholi wethu ozayo khona manje ozomukela. Sesiyaceda-ke manje, ungabe usahlabelela, sesiyaceda manje, siyacala. Sinomholi la ebranchini yethu eyaseNhlanhleni okhona, umvangeli wethu ubaba uMphuthi. Ngicela eze njengaphambili, ungabe usahlabelela, eze njengaphambili, sengiyagijima manje, ese uyasibonga, uyasemukela. Amen. Awungeni umkhosi mawukhona. Efaka inaliti, sisabalindile. Yeah, my God is good. Yeah. My God is good, Lord. Yeah, my God is good. Yeah, my God is good. Yeah, my God is good. My God is good, Lord. My God is good, oh. My God is good, oh. My God is good, oh. My God is good. My God is good, oh. My God is good. Bese uyaliprepare itafula lakho, libe namanzi, libe namanzi. My God is good. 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 Brother Joseph from eKofa, ngiyacela baba. Brother Joseph. Brother Joseph. Ngicela usondele ngaphezulu.